Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda nesithembu siyaxoxa guys. Khona into ehlezi ibanga ngomacele, khona abayibonayo, khona nabangayiboni. Hayi ke kungena ubhuti Felix Hlophe, ubhuti noma umalume, angithi ubezama isithembu. Ekuzameni kwakhe-ke isithembu sekuney'ndaba ey'velayo sey'vela ku-social media sengathi u-second wife akangeni. Lena-ke yaFelix Hlophe ingenaphi? Sifuna ukukuchazela leya nto evuka kumacele, leya enga umacele abanayo. Sikhuluma nge-TV show, sithandwa sami ibambe ku-TV show. Kodwa njengoba kuyi-TV show, enye into mhlawumbe esiyifundayo ukuthi sona isithembu nazo ezinye izinto eziyiqiniso ngazo. Nakuba-ke kulesi sakaMseleku, makuvela ubaba uMseleku, akuzuvela konke njengoba kunjalo. Yini evusela umacele i-enga? Nayi i-soothing noma yini ecela ubhuti Felix ukhalelane u-second wife lo akugcinanga ngashadanga naye, athi kubuhlungu kodwa unkosikazi wakhe omenayo njalo ukhona omenzela zonke izinto. Umacele-ke uthini? Uthini? Usekhathele, usufike ey'hlalela esipaka, eshaywe lo moya wakhona, eculelo iy'nyoni zasesipaka. Afike ubaba uMseleku, uyambona phela ukuthi hawu akekho right ubabakhe. Abuze kumacele, kwenze njani? Mangwabe kanjani. Umacele-ke aqale lento yabo ayithathe ngakuthini, uzoba u-supportive wife. Aba u-supportive wife amlalele phela-ke kube khona-ke leyo soothing leyo. Guys, soothing ngifundani? Nina nazi isingisi sitsheleni ngo-soothing kwenzakalani? Umacele-ke shuthi-ke akhiphe-ke izinto ey'sefrijini enzele ubaba uMseleku ukuze abe right. Umacele eMzumbe, mayefika eMzumbe yonke into i-right. Sekuhuye sele nani ney'nkinga. Ileyo nto-ke ehlala ivusela umacele i-enga. Ngoba umacele uyihlalele esiphaka, wayekhetha ukuhlala esiphaka, wasuzoshawa umoya la engaboni ukuthi eMzumbe kwenzakalani. Uma sehlala esiphaka, nazi iy'ndaba zaseMzumbe ngobaba uMseleku. Ngoba phela amakhosikazi laba aseMzumbe abagijimi bona befika esiphaka beshiya inkinga. Kufika yena uMseleku. Kuwukuthi-ke noma umacele esetshela lezi nkinga, ikhona into yakhe yokuba calculative. Khona isikhathi sokuthi akayifuni ukuyilalela, khona isikhathi afuna ukulalela ngazo. Sibalani la umacele athi khona uma ngabe akangakhulumi ngoba endlini yakhe kuyabheda. Angithi manje sekunakho ukuthi uyambalela ukuthi endlini yakhe yini engahambi kahle ngoba uyakwazi. Uma sekunjalo afike ubaba uMseleku athi uma yeni this that, athi-ke umacele esiphaka usesiphaka, akungasuki into eyenzeka esiphaka atshele yona ngayo la. Ajike ubaba uMseleku athi hayi bengazi ukuthi bekufanele ngiqale ngawe, uyabo, avela umacele ethi asingabe saqhubeka sikhulume, asiyeke. Ngoba ubaba uMseleku usethatha umayeni le eMzumbe wazombeka la esiphaka, wazokhuluma ngayo ukuthi kwenzekani ukuthini nokuthini. Bathi uma bephumile futhi awuthi ngiphendule lo othi i-TV show ayikho scripted. Darling, ngeke ukuthi njalo ubaba uMseleku nomacele uma bephumile bazokhuluma ngokuthi iy'nkinga zaseMzumbe zithini. Le nto iyakhombisa ukuthi kunekhamera because ukuzikhipha kwabo beyodla out isikhathi sabo sokungcebeleka. But manje ngoba sekune-TV show, i-TV show isizoxhuma u-episode 3 no-episode 4 bewuxhuma kulela tafula la uMseleku ethulula khona izinto kumacele. Angithi-ke manje umacele usesiphaka akenze lutho esesiphaka uyipholele. Sekufika uMseleku onjani, onenhliziyo esithinteke kabi. Azama ukuyifihla lento kodwa phela umacele ngisojani umdala umacele uyamazi ukuthi uMseleku ebona ukuthi sisho ukuthi kubamphoxile la iphuma khona. Sekumele abrashe lokho kumacele, yabo, emenzela ijuice right, emkhiphela ama-fruits, emnike nokudla akuthandayo ukuze ithi yehleke lento. Guys, isithembu ngeke ngiyaxolisa, yabo guys, ngifuna ukuhleka hayi kakhulu inkinga ngoba kune-flu vele kuhleka kakhulu. Niyambona ubhuti Felix
unkosikazi wakhe ubhizi uyasikhombisa ukuthi bukani sijabule kanjani, yena nabe ko-WhatsApp kuyavela ukuthi uyakhala, kubuhlungu kodwa uhleli naye unkosikazi wakhe endlini ney'ngane. Hayibo, kodwa nithini ngicela siphumeni komacala, kodwa nithini ngendaba ka-stress. Mina ngithi nje bengiyibona i-solution eduzane gazi, ngingahlebi ngingamemezi. Yazi ukuthi enze njani, ethathe yabo iglasi, angithi vele baney'ngane ey'ncane, avele yabo nje efuna indawana la ezochitha khona amanzi, yabona, ayigade leyo ndawo, mase kuba sengathi la manzi achithwe yingane, ashibilike awe phansi. Khona ezothola i-soothing yangempela-ke, sekupholisa ukuthi nje ugqimizeke phansi. Ngoba yini lento ayenzayo, unkosikazi wakhe ngapha uveza ubuhle ukuthi nakhu saze sabahle, nawo umndeni wethu, nazi iy'ngane, nakhu si-celebrate iminyaka emingaka, yena ngapha ku-social media uyakhala. Yebo, uzothi ngempela phela nami ngumuntu, kubuhlungu ukuthi yini engabe uyathula-ke. Bakithi wegazi, ezinye izinto phela zibuye ziyafuna ukuthi ukukholwa kushiye kancane. Thela amanzi phansi, igqimizeke phansi, amane ambrashe ngama-ice, embrashele ukuthi uwe phansi. Emva kwalokho-ke amemeze iy'ngane ethi nazo iy'ngane lezi kade y'ganga yichitha amanzi la, ewuwe phansi la. Ngoba yini lento emthuma ku-social media ukuthi akazovele esho ukuthi kubuhlungu. Angithi sebem-expose pho akasathuli ngani. Hayibo we-guys, angithi le ndaba le ya-Beauty Felix siyibambe ebusuku, ningamemezi phela. Siyibambe ebusuku. Bekunini ebusuku, ngoba ebusuku mina ngibone kwi-page lakhe ethi angazi baphendula bathi ngathi into ekhona ayivumayo ukuthi-ke udade u-second wife lo beza akasekho lapho. Nakho sesiyombuka kwisho yakhe, ngithi niyasazi-ke ondabeni, niyasazi sikhasa phansi mase kuthiwe ziyakhala ngapha, sikhase sifike khona. Siyafika nakho kwi-radio show sethi-ke hayibo Ayanda uyangi-expose. Uyaphi emsebenzini no-Ayanda loyo ngoba unkosikazi wakho ukhona? Engabe uthatha lo mbhobho lo wokusakaza ekhonzela unkosikazi wakhe, efaka ingoma zothando, engasakhulumi lutho. Nanamhlanje ngithi ngiyavela, hayibo uBbeauty Felix usakhuluma ngalo omshiyile. Ngicela ibukeni izinto ziyivelela-ke bomama. Niyabona ukuthi kuhleze kuthiwa omaka Enzo kanti bayabafuna. Ngoba ngikutsheleni ukuthi inganekwane yani le. Begxekwe omaka Enzo, begxeke ukuthi mina yibo angeke kodwa ukuthi yini obhuti bebe obsessed kanje ngomaka Enzo. Ithini into yabo? Balwa nokuthi bayabathanda kodwa sebeshayawa into yokuthi bakhuluma kakhulu. Sebeshawa yi-pride or yi-ego. Hawe guys, angiyazi mina into enjena. Hayibo, lapho kusizothi uthi ngibuyela kumkami mina. Yabo uma usibuka lesi story lesi esenzeka lapha phambi kwethu ku-social media, ko-Facebook, abanye basibamba ku-TikTok, kuyakhulunywa kubeka imbono ehlukahlukene. Sorry guys, abanye babeka ukuthi-ke isithembu sifanele sibe ne-level ephakeme yoku-understand emotional intelligence. Sayibona leyo nto. Enye into ayifihle, angithi nangu ngiyakhala uFelix Hlobo. Uphoxwe yilo ngekho. Ukhala nje usendlini yakhe nonkosikazi wakhe. Athini kunkosikazi? Athini ngempela? Hawu. Yabo nje la kufanele kwenzeke khona amaphutha ukuthi omunye akawe phansi emane elo emgcobe ngo-hot rub. Ekhalela into ekhona manje. Yini le ngane kwana yenzayo? Hey guys, ngizwe lapha ya kuGagazi FM ekuseni. Angazi ukuthi benobani benokhaya yini ngoba phela ama-radio nawo ngibuye kwi-radio ngiyangena ngiphume. Ngithunywe nje yindaba-ke, ngikhuluma iqiniso phela. Ngithunywe yindaba. Sengiyafika lapha ku-radio nasethi hawu Ayanda, hayibo. Akacele ngani lana ukurequesta ingoma zothando. Emane nje eqina ukuthi udlala ingoma zothando esho igama lankosikazi wakhe. Ku-social media nje aphume kulento ngoba ngesikhathi siyibamba ebusuku thina kwaba sengathi uye vele ophume kuye u-Ayanda.
Kanti u-Ayanda wathi lindani ngizonikhombisa. Uyabona manje sekusele kuthiwa vele phela obaba abashadile baba namanga. Usakhulumelani-ke ngoba shuthi phela ngempela inhliziyo yakhe ibuhlungu ngalento enziwe yona, ibuhlungu. And sisambona nezinto ayibhalayo uthi umuntu ozokuthanda thande ney'ngane zakho. Kusho njalo ubaba oney'ngane zakhe nonkosikazi wakhe. Unkosikazi wakhe lapho umlindile. Unkosikazi lo akamuvi iy'tulo, emuvi itafula, ethela amanzi lapha phansi. Shibilike diki phansi. Mase ushiblikile amvuse kahle ethethisa iy'ngane ezey'chiza amanzi la amrabheke lo amnika u-soothing ocacile ngoba lo soothing asewusitshela wona lo social media asiwazi. Uyakhala nje ukhala kodwa ukhona unkosikazi wakhe. Ngempela ithiwani le ndaba? Hayibo. Uyabo enze nje ingozi encane hayi phela ezomlimaza yabona nje ukuwa phansi. Ewe phansi mhlawumbe eshaye ngomhlane. Guys, ngiyadlala ningaze ngithi ngi-toxic. Hhayi ukuthi angikho toxic kodwa ngiyadlala-ke nani ngayithathi serious into engiyixoxayo. Okunye ngisuke sengiphethwe umoya wenganekwane. Hawu. Uyabona nje enze sure ukuthi akungabi ingozi ewe nje kuwa ukuthi ezobuhlungu. Lobo buhlungu lobo mhlawumbe kube ukuthi nesandla ngoba ukuze engazi lobu etype lezi zinto ayithayiphayo. Noma mhlawumbe nomlomo kancane ukuthi hey, weba kwethu ibizwa ngani ke nje? Hawu, uphoqa unkosikazi wakhe muhle wegazi ngingambona. Muhle. Nakade sibona amthengela izinto ney'ngane nazi khona eduze kababa. Lo baba nangi social media ucela u-soothing. Akawe phansi ethola u-soothing bangempela bokuthi erabhe lapho isitho mayiselimala umlenze erabhe umlenze etholeke leyo soothing ye-hot rub. Hawu. Yini uhlula yini ukuthula guys? Manje yabona nonkosikazi mayisevele yabo eselobe beveza ukuthi kunjani izinto zokujabula la ku-social media sebelokhu bemhlasela ngoba sebemtshela ukuthi hayibo ngale ko-WhatsApp ubhala ukuthi alikho iqiniso emhlabeni. Alikho ngibonile. Hayibo. Ebusuku siyibamba le ndaba into wayiphendula ngayo laphaya ku-account yakhe wayiphendula as if uye vele omxoshile u-Ayanda. Kanti uyakhala. Akasathuli-ke manje sekubanjwe ukuthi anduye vele okhalayo u-Ayanda uvele wathi okay. Kodwa no-Ayanda naye ade ngibuka ngale ukuthi unokuba doji nje. U-Tracy wagunda, u-Tracy uyena nkosikazi naye wagunda. Wathi uzosichazela ukuthi ugundeleni. Ngangabe ngisamlalela. Hayi wena guys lapha eSouth Africa indaba zakhona ungaze uyibone ukuthi ngempela makuthiwa indaba zingenisana ezulwini sizothini. Lokhu kuhleba kuse-South Africa silala ngokunye sivuke ngokunye. Ikho ngekho serious. Kodwa wegazi mina ngisoli umuntu masingaba serious singaquleka izinto endlela eziyiyona. Ngibuye ngithi mina sibhukudeni la sibe delusional sonke. Sibe right nje simele sikuluphela usuku luqala olunye. Kodwa ngibuye ngiphaphame ngithi i-wrong lento. Kodwa ngibuye ngibuka ukuthi iy'nhliziyo zethu zizoba yini masiyithatha zonke lezi zinto eziserious siyigone sinake zona. Sizokhupha kanjani? Ningangijaji guys, ngine-flu angisazizwa nami. Thank you, bye.